Asibingelele kumbukelo weReal Nqobeko TV. Hey, namhlanje sisempumalanga endaweni ekuthiwa iseBrighton. Ngicela ngibiza kahle ngathi Brighton. Sikhona ke eMpumalanga eEmelo. Yes, seEmelo. La sikhona. Sihambeke noNdlunkulu kaMntwana uSiboniso Zulu. Ngizothi bekusathi iti ne ngizothi iti ngizothini kodwa nje into encane eyenzile yomndeni bakithi sisuke kaNongoma isumsupporter lana ke indawo akhulele kuyona selokhu azalwa uzalile kule ndawo wakhulela kule ndawo so ekhaya akhulele kulona wayikhula nogogo nomkhulu so akusahlala umuntu bethi nje akazokwenza ilunch yona yabo into kanjalo ebiza abantu abasituze naye adle nabo ke ilunch yosuku namhlanje just ukukhumbula ugogo bese edlulisa ke nezipho kulabantu abathe basondela bazomsupport osuku namhlanje kodwa kwesambe singena phakathi siyokhuluma naye siza inhloso yokuthi ezenze lo mcimbi bekwenze njani na asambe sibabone ngaphakathi sesingenile ngaphakathi eduze kwami ngihlezi nobaba kaNdlunkulu hey madoda uthi wawazi sisempumalanga eEmelo right indlela okubanda ngayo yingakho sibona sigqoke kangaka sifake namajazi kodwa ke asikhulume nobaba baba sikubingelele sikwamukele kuReal Nqobeko TV. Ngibingelele nani nabalaleli emakhaya. Besenzani namhlanje ngoba sibona umcimbi omuhle kangaka nakho nawe soyembethe netro enhle kangaka. Hayi namuhla akukhulu okwenziwayo nje ukuthi la sikhona ila izingane zonke zakhulela khona zikhule ingane ngaphansi kophahla lakwaManana zikhuliswa ugogo wazo uShila mana wayeshadele kaManana uShila unomlando ukuthi ungumuntu okhulise ingane ngokwemindeni ehlukene kodwa waba umuntu ohlanganisayo imindeni so abazukulu bakhe namuhla bathe bafuna ukuthi ngoba ikhaya alisana muntu ugogo sowendela kwabadala nomkhulu sowashona naye so ikhaya sekuba indawo esifikayo siphinde sihambe so zase zithi ingane zithanda ukuthi zike zizokwenza umcimbi wokumbonga into encane nje yomndeni ukuthi nje sihlangane yomthathu lemndeni uManana uNgubane uNcongwane zonke lezibongo ezikhule ngaphansi kwamaphiko agogo ukuthi zisize la sizosho ukuthi gogo siyabonga ukuthi usikhulisile saze sabakule lesizinga esikuyilo. Wow, nizizwa kanjani ke emva koba lo mcimbi usuhambe kahle kangaka sebantu bayadla abantu bayanatha angabe niyanatha ngapha noma niyaphuza uzizwa kanjani nje nanokuthi nje nikwazi ukuhlanganisa into enhle kanje naphelela nonke futhi ihamba kahle base sificineni kuyintokozo enkulu kimi ukubona umndeni uhlangene noma singaphelele-ke ngoba u-anti omdala useThekwini akakhonanga ukufika nabanye abazalwa ngaphansi kwakhe u-anti abazukulu abakhonanga ukufika ngenxa yemisebenzi kodwa-ke sibonga ukuthi uNkulunkulu usiphile leli thuba lokuthi size la ekhaya senze lo msebenzi wenzeka waba impumelelo siyabona abantu bajabulile kuthokoziwe kumnandi kunje kudelile kithi kuyinto ekhomba ukuthi ngesintu nangesizulu kusho ukuthi ugogo kwasayena ukuthokozele lokho kwenziwa abazukulu bakhe awakho ukuphetha nje ukubonga lo mcimbi nomphakathi ophumelele. Ngibonga kakhulu kubantu ababendawo kwaZanele eBrighton ngibonge abantu abasuka endaweni ezikude kwaNongoma oPhongolo abasuka eThembisa eGauteng abonke abantu abazahambe baze bafika kule ndawo ngiyabonga kakhulu ukuthi basekane ikakhulukazi izingane ukuthi ingane ihlangane isekane ngoba abantu abadala sesiyithi esibadala manje esibambile ngaphandle kwethu akusekho abanye abakhona. Baba sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Oh uyizwele mbukeli besikhuluma naye kubaba okuyena kubaba ngoba desilandisa ngokuthi ke bakhulelelana bonke noNdlunkulu bekunjani ugogo ejabula kumnandi kunje baningi abakhulisile ngaphansi kwephiko lakhe uyabona ukuthi bekuyisikhukwazi esimatshwele lesi besikwazi ukufukamela bonke abantu ndawonye sohamba sikhulume naye noNdlunkulu siza ukuthi yena uzizwe kanjani ke emva komcimbi ohambe kahle wazofika egcineni.
Njengamanje sesihambe salanda uNdlunkulu sisuke naye kwaNongoma ke ngolwesihlanu sasafika la ngoba kuyisabatha namhlanje seloyilahla kunini sifisa naye ukuthi asitshele ukuthi inhloso ukuthi uze kusifike kulomcimbi sifike kanjani Ndlunkulu sikwamukele ku Real Nqubeko TV. Ngiyabonga Nqubeko, ngiyabonga ukungamukela ku Real Nqubeko TV. Besenza namhlanje la size sihambe sisi-emele endaweni ebanda kangaka. Hawe ma, no Nqubeko, thank you for coming. Isizathu sokuthi size la mina ila ngikhulele khona la sikhona khona. So njengoba wazi ukuthi siyakhula sibabadala, we get to have different homes and different houses. So kwasekugcina ukuthi la ekhaya akusahlali umuntu at all. So ngase ngiba nomuzwa ukuthi yabo ukhuliswe umuntu uze ngathi si mhlambe ngathi seyakhohlweka kanjeyana. So ngase ngiba nomqondo ukuthi yazi ngiyafisa ukuthi ngiyofudumeza ekhaya kube busy nje kungabi nasizathu but nje into encanyana nje yomndeni. Uzizwa kanjani uma ubuka umcimbi kusukela ekseni uze ufika la yonke into isahamba kahle? Ngijabule kakhulu because imicimbi yenzeka kuhlezi kuba nezinkinga but since ekseni siqalile there hasn't been any challenges or any problems none whatsoever. Ngiyajabula ukuthi wonke umuntu ufikile uphephile. We drove from Nongoma, others drove from eTembisa in Johannesburg, others drove from Pongola. So it's been a long journey, long drives. However, people made it on time and people respected and honored the invitation. So ngiyabonga kakhulu. Everyone ate from starters to drinks. Naza umcimbi ukudla. So yeah, I'm really happy kakhulu. I'm not gonna lie. Yazi ukuthi ngiyayithanda lento ngoba nathi la sikhulile khona ekhaya komama kwaNdaba akusekho umuntu but nathi siyesihlangane ngoGood noma ngoDecember just ukuthi ube naleso siphithiphi should bekuyitiye Ndlunkulu bekuyitiye nyana yabona it's true Nqubeko yabo ukuthi ikhaya libe liko nokubanda yabo ukuthi mangizofika ngedwa la ekhaya mina ngifica kubanda yabo as compared to ugogo mesaphila ukuthi wofica kufudumele kubasi uyabona xa usibone la eMpumalanga ngiyabasa izitofu zamalahle nani so really sifika ngemncwabo. So I was also avoiding into ukuthi njalo masekhaya siya kunesizathu so asike sifike nje kungenasizathu but sizokhumbula ugogo. Bekunjani ukukhulela kule ndawo ebandana kangaka we? Well, uma usuzalelwe khona awuboni ukuthi kubanda ukudlula kwezinye indawo but my childhood was very nice. I'm not gonna lie, these streets ngicanga ukuthi unizibonile ibona ngikhulisile ukuthi uyodlala kuze kushaya u6 entambama ugogo sekulanda ngenduku uzogeza next to istofu sebekile amanzi next to istofu kufudumele niyolala nigcwele makufike omzala bethu silala phansi nogogo. I really enjoyed my childhood. Vele yiko ukuthi akekho umuntu who will say entirely I was ngijabule kakhulu but the truth is Nqubeko, you don't need to be moneyed or to have money in order to have the best childhood. I mean, what I've learned from my grandmother, which I will forever cultivate equality, is contentment nothando yabo ukwamukela onakho ebese uyathanda genuinely, then you are wealthy, then you are the most richest person uma ucontent and uthanda ngokuqinisa. Amazi akho ukubonga Ndlunkulu sesiuvala nje umcimbi namhlanje. Ngiyabonga kakhulu Nqubeko. I think njengoba ngishilo ngijabule kakhulu and I will continue to remember my grandmother. It's not an emotional day but ube uma kumina ngikhuliswe uyena so ngibonge kakhulu. It really means a lot. It shows ukuthi bonke laba abantu laba abakhulisa and also that she loved and she showed uthando kubona, they also feel the same. So thank you so much. Nizenenza nezikipa ezinhle. Yes bekuyisimemo in fact lesi. So I wanted to remember this exact day yabo so yingakho I took isimemo ngase ngisenza iskipa so that I want to remember the exact day kube yilona ezolokhu liba a constant reminder on what transpired on the day. So yeah, and also I mean thank you so much for coming Real Nqubeko TV. Also Nongoma FM because phela ugqoke imbili but yes thank you so much. Ngicela ukuthi ngibonga kakhulu kulokho. Yeah. Ndlunkulu siyabonga kakhulu nangokuzama niphinde nenze into encanyane yomndeni isimeme. Nomndeni lalela uyabona ukuthi ihamba kanjani lento sila ekhaya ongubane oZulu ondlela ngapha onyawo ngapha ogina ngapha yabo Nongoma FM ivele yathi. Yes. Ndlunkulu siyabonga sithemba ukuthi sizophinde sibonane ngokuzayo. Siyabonga kakhulu.
Mbukeli bekuyena kuNdlunkulu besikhuluma naye namhlanje. Okuyena osimemile wona ukuthi ke size sihlangane kanje sibone nasendawo yaseBrighton ukuthi indawo emnandi. Kodwa ke bandayo. Sesifila amakhaza kule ndawo. Kodwa ke siyabonga ukuthi simenyiwe safika Serial Nqubeko TV. Nawe ungakwazi ukuthi usimeme siyofika kwakho umcimbi. Sikhona kwinkundla zokuxhumana zonke. Real Nqubeko TV sikhona. Sithembiso siteshi iciko ukhona. Siyohlezi sikhona nisimeme njalo njalo. Siyayivala sokhuluma nensizwa ke uSimbero naye biperforma la. Iyona seyivala ngayo insizwa uSimbero. Mbukeli weReal Nqubeko TV sekukhona insizwa uSimbero. Isifike yenza imanga la eMelo. Simbero mfethu sikwamukele. Nqubeko angibonge kakhulu mfethu kuphinde ngivele kumabona kude. Siyabonga namhlanje sila eMelo but endaweni ebandayo kuyabanda mfethu lana ndoda. Kuyabanga ubona nje sigqokile. Kuthiwa iPribani Brighton something like kodwa eMelo sizo celebrate namhlanje ugogo kaNdlunkulu. uNdlunkulu kaMntwana uSiboniso Zulu okhathakhatheni labafazi basojisa kasojisa kajaba. Simbero uzizwe kanjani ukuthi uperform for the first time eMpumalanga? Siyazi ukuthi la isikhona bekade kunanomngcwabo ka deputy president. So indawo enkulu wena usufike waperforma ke khona la. May his soul rest in peace uDeputy President. Kodwa namhlanje silapha abantu bayithandile ingoma. Ngizwa ngishita kalani lapha emva kwami yayikhula ingoma. Ithi asambe siye eDubai asambe siye eThekwini. Bafethu ngiyabonga kakhulu nje eMpumalanga ngicela ukuthi sabalala umhlaba wonke ingoma. Iphumile eDubai Nqubeko asibonge namhlanje si celebrate ugogo kaNdlunkulu. Kumnandi kakhulu ngoba ubona nje kuhlelekile yonke into style esiphezulu omageba ba happy mfethu. Simbero sithema sifika la sabona enye indawo kuthiwa ngazi iDubai bali ya. Bathi iDubai khona okusho ukuthi abantu bayayizwa lento eDubai bayayenza ibe khona ibonakale. Siyabonga kakhulu nje eMpumalanga bafethu yize kumakhaza kodwa ikhona izinto ezishisayo ezenza kushisa igazi. Simbero sithola kanjani ingoma yakho iDubai wena sikulandela kanjani enkundleni zokuxhumana? Kulula ukuthola ingoma uyalapha ku internet ku Google uthi Simbero wakhona uCMBERO bese uthi Dubai uya esitolo sithandayo noma ikephi na ku YouTube uthi Simbero Dubai uthola iDubai ube mnandi kakhulu einkundleni zokuxhumana uyangithola ku Instagram uthi Simbero_SA ku Twitter Simbero_ungoma ku Facebook uSimbero nje bese kuthi ku TikTok uSimbero3 kamnandi kanjalo uthola yonke into ubone ngoSimbero ngibhukheni bafethu ngikhona I'm available. Simbero nginesipho sakhe ngifuna ukukubonga ngaso ngifuna ukupresenta ngaso. Sofuna unginika imoto ndlela. Simbero nasipho sakho mfethu. Awu ngiyathokoza kakhulu. Yizo lezi iphuzo eshisayo. Kodwa ke thina siyisebenzisi lezi sekuyophuza idlozi. Sekuyophuza abadala ngoba vele bakhona abadala abahamba behabula lapha. Sebeyothokoza oduma kude siyathokoza kakhulu ndlela. Alright, yena insizwa Simbero ifollowe kuzonke inkundla zokuxhumana besikade sikhuluma nayo. Khona ingoma yakhe ephumile ethi Dubai. Siyacela ni download nje obishilo. Sibonge kakhulu umphakathi waseEmelo bakithi. Ndazi nasiphatha kahle kwaze wafika egcineni. Siyadweba manje siye ePitoli yezwana. Siye ePitoli manje masisuka lapha siye ePitoli bafethu. Kuyasetshenzwa nje lokho esijimile sigijimile. Iphanta liyagijima. iDubai sithi ayisabalala umhlaba wonke. Ngiyabonga kakhulu ndlela uNkulunkulu ekubusise. Ngibonga uNdlunkulu uMambomvu, ngibonga uMntwana uSiboniso Zulu. Okuyena umngani wami owenza izinto nowenza nje ongenzile njengoba nginje namhlanje it's because of him. Thank you so much Rawzin DJ Rawzin. Uyaphesheka kumngani wami singakhohlwa bafethu simlandele nasey'nkundleni zokuxhumana uSiboniso uSibozulu. Uyaphesheka kolwandle uyokwenza njalo usawuphinde ethi ekhuza ulwandle kubelungu bathi bayede wena wendlovu. Duma kude wamakhosi siyayivala eEmelo kodwa nje engakufisa ukubonga kakhulu impatho esithole kule ndawo. Sasaphathwa kahle umphakathi waseEmelo. Sibonga kakhulu uNdlunkulu, sibonga kakhulu uMntwana uSiboniso Zulu, sibonga kakhulu noStesh obekade behind the scenes ukuthi lo mbukiso wethu weReal Nqubeko TV ube semoyeni namhlanje. Siyayivala iyodibana ePitoli.